mean, we can still make it work. Mangabe mina ngakwazi ukuxola ngenkathi ungijithela. Nayo ke enye into yaziyo. Njalo nabe ngikhuza amaphutha akho, mhleze ungibuyisele emuva ungikhumbuza ukuthi ngenzani. Sizwe, wena uyayithanda lento yakho. Kanti umuntu kumele azakhulume nawe kangaka ukuthi musa ukufaka ama-headset uma uhleli wena. Ngiyaxolisa sithandwa sami. Yazi ngibe kuwa la le movie lesengikhohle ukuthi isikhathi sakho lesi. Uyaphila kodwa. I'm fine. Awuthi ngithi maka. Ubuphuza futhi. Yeah. Kodwa bengisendlini. Nicole kumele ngize ngikhulume ngakho na ngaphambi kokuthi uzuyeke yonke lento yakho yenzayo. Babe, it was just one drink, okay? Iyona nto uyaziyo ke leyo. Uhlala uthi sithando sami it was just a one drink, sithando sami it was just a one drink. Awungitshene Nicole. Indaba ungalibambanga ucingo ngenkathi ngikufonela. Oh, ingoba wena bekade ngiphuza nabangani bakho utshwala egroovini. Sizwe, sami, for once in your life, ngicela ukhole lento engikutshela yona. Khona into ongitshena yona. Nikhole kangaphi ngikhuluma nawe indaba yotshwala? And wena ukhetha ukwenze njani? Uyahamba uyophuza ematshwaleni uhamba ubone bona bonke abafana la ngaphandle. Angithi wena into oyithandayo le. Hey, dude, why are you so insecure? You think I'm some skank that goes around messing with boys? Sizwe into engiyenzayo mina. Ukusuka endlini ngihambe ngiyogroove. Ngibuyele khona endlini. Nothing else. Wena ngiyazi ukuthi inkinga yakho ikephi Sizwe. Ufuna ukungicontrola. Why can't you just let me be free and be myself? Is it that bad Sizwe ukuthi ngiyagroove? Inkinga yami uthi ngiyakuthanda Nicole. Right. Ngifisa ukuthi lento yami nayo ingapheleli lapha. Ngiyafisa ukuthi elinye ilanga ngiveze ekhaya. Kodwa basho inkinga ukuthi angikwazi ukwakha nawo umuzi ekubeni wena usaphuza utshwala. Uthini ngoku ngesithunzi sami? Ngesithunzi somuzi wami sona uthini ngaso? So manje angikwazi ukuphuza ngoba nakhona ubona ikusasa nami. Ngicabanga ukuthi uyazi ngikhona ukuthi ngathi sigcina ukukhuluma ngale nto le. Kwenzakalani? Babe, please don't do this. I mean, I think we can still make it work. Mangabe mina ngakwazi ukuxola ngenkathi ungijithela. Nayo ke enye into yaziyo. Njalo nabe ngikhuza amaphutha akho mhleze ungibuyisele emuva ungikhumbuza ukuthi ngenzani. Angeke ngikwazi ukuqhubeka nayo yonke le nto le. Ngizothi futhi ngidelelekile mina. So manje uzohlukana nami just because ngiphumile nabangani bami sayophuza. Cha, Nicole. Yingoba inkinga yakho awulaleli. Awulaleli, awulaleli Nicole. Mina ngeke ngize ngikwazi ukuqhubeka nawe uma wena ungangicabangela ukuthi mina ngizizwa kanjani ngento nosuke uyenza. Uyazi ukuthi Nicole kubuhlungu kangakanani. Ulokhana uphinda nento eyodwa. Njalo, njalo, njalo but still awulaleli. Ngizwa sengathi ngidelelekile mina kuyona yonke nje lento. Size ngiyaxolisa.